Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngezinto engicabanga ukuthi masakha imizi noma sifuna ukuthi sibe nemndeni kubalekile lezi zinto seziqikekela. Asiqale ngokuthi kubalekile ukuthi abantu mangabe bengena othandweni bavumelana ngokuthi lento abangena kuyona uthando. Bayokwazi futhi ukuthi babhekane nezingqinamba eziza nalo uthando ngaphandle kokucabanga ukuthi omunye ungcono noma akasekho ngcono. Uma ngabe abantu bengena othandweni kukhona into ekufanele yenzeke, kufanele bakhulisane ngendlela. Ayikho into ebhlungu njengokuthi ungene othandweni usezingeni elithize kodwa ungabi khona umehluko uma ngabe usuthandana nomuntu. Wonke umuntu ongena othandweni ufanele kube nenzuzo ayizuzayo, akukhathalekile ukuthi ucabanga ngabo. Akukwazi ukuthi impilo yakho uma uhlangana nomuntu kunokuthi iye phambili kodwa ihlehlele emumva. Impilo yakho mangabe uthandana nomuntu kufanele kube khona umehluko okuzoyenza ukuthi ngesikhathi ngingakathandani nalomuntu kwakuka nje, manje njengoba sengithandana nalomuntu nayi into engiyizuzile. Ngoba kuzoba ingozi ukuthi uthandane nomuntu ongakusi phambili, nomuntu ongakunikeza inzuzo, ukuthi uthando ukuba sothandweni nomuntu othize lungabi benefit kuwena. Lo nto leyo i-useless, into engenamsebenzi, kufana nokuthi usemidlalweni. Ingakho futhi nesikhathi kufanele usiqikekele othandana ngaso nomuntu ungaprogress. Kufanele kube khona umehluko. Kodwa futhi kunezinye izinto ekufuneka abantu ababili abasothandweni abahleli abathandanayo bazibuka ukuthi lezi zinto mabezenza bethandana zizokwazi ukuthi zibanikeze isithunzi, zibakhele isithunzi, zizokwazi ukuthi zibavikele, zizokwazi ukuthi lezi zinto zikhulisa umndeni, zishiya igama lomndeni noma azilungile. Kunezinto engizoluke ngasho ukuthi akufuzile mangabe sakha umuzi sizivumela. Utshwala buyingozi. Ukuhlukumezeka okuningi okwenzeka kubantu besifazane nezingane, ingxenye enkulu yaloko kuhlukumeza kwenziwa ukuthi abantu bayadakwa badla utshwala, kodwa abantu bacabanga ukuthi zimnandi lezi zinto. Kunezinto ngaphandle kokucindezelana ekufuneka nivumelane nina njengabantu abathandanayo ukuthi le cha la ikhanga esize sikwazi ukuyenza. Indlela enihambayo bithi niyasonta noma nisonti, izinto enizenzayo njengabantu abathandanayo. Lezo zinto zonke kufuneka nizixoxe nizikhuluma, ngoba manje ningakwenzi lokho nizogcina nabantu abathi bathatha le ndlela kodwa nigcine nithatha indlela okungeyona. Ingakho ke lezi zinto zibalekile ukuthi abantu abathandanayo bahlaziye indlela abafuna ukuphila ngayo. Musani madoda ukuvumela yonke into engenasidingo ukuthi yenzeke. Bomama nani ngokunjalo babonisene obaba mangabe bephuma endleleni, nibatshela ukuthi lezi zinto zizowubulala umuzi mangabe wenza kanje. Kwenzela ukuthi sikwazi ukulekelelana nasekusebenzisaneni, ngoba manje ubona abantu bengayi phambili. Ungahlali othandweni olungakuzuzisi nolungakusi phambili.